Wenza ziphi? Mina kusimumbali wena usicabanga ukuthi uzongiqhamela uqhami. Yilo phila umudla. Nakhona awumudli uyinja bakushela amathambo lama after taste. Lo yaphapha ngapha shop asezinja. Lo Ngiyamuzwa intro yakhe uthi I'm big in many ways mzuzu angibone net-print into yakhe ingaka. Uzoba big kanjani wena? Kayizini hlekani uthi ngishaye nge2 colors mzuzena akunane complexion. Ngoba lento ekhulumayo ibanda njenge-performance kababa bakhe embedweni. Uthi ngineshwaba wena uNkulunkulu kuphela. Mina kungoni first class I decline wena into ngaphetha ngayo. Guys, yabo uNkulunkulu usile ne. Yabo usile yazi ngani? Umuphi ubuso yabo mara la imuva ishwapha sakhona engathi ayinimport. Bebasifundisa bathi ungavumela amantombazane babambe private part yakho makaya kalo akusase private part sokuyi public part. Unesenza kunawo uthusana ama ancestors wakho. Ushoni nami bamnanda bafana boys are delicious ngapisene la Calvuki. Nje in English we call them predators. Izwa kungcono ngoba nawe uyabona ukuthi uNkulunkulu ungiphi isikhathi mzuzu ngishaya uma market times 10. Uyabona nale teka ligqokile. Ukusho ukuthi liyambalance alifuni ukuthi hawo. Uhlabani khona umuntu angabuzi uphefumulela uwe usida kanje hayi bese ngithi ngizoshaya ichest kanti no ngishaya ibele ngizoshaya ichest kanti ngishaya ibele uyifakile ibra makana lilele ngamusi like ngithanda ukuthi smile ngicela uze next time kuma smash or pass wethu so that uzothatha lo mntwana lo umise ku bring back my smile. That's not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap, mix them together and make something like porridge, pap, more white something. Mathata hafeli bathakana bazali umzali ngokwakhe. Bathi jikile ivili la jika. Selijikile. Selijikile. Yazi lenzani? Ngala abantwana laba bayi3 la. 1 2 3. Bangcolile. Mara sikho lapho. What up YouTube? This is your boy Sicho la Mondra lama 1.1. One man one bullet. Can't tholakala. Ngithi ngesingamla I'm happy ngidli taste of joy. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not. Khuluma isilungu, my English is Englishing. Damn it, man. Like damn it, man. Yo. Hello. Sharp. Sharp. Smash. Angisacabanga kanti wayi. Inkinga yazi wangijemile. Ngikutshela. Ngithusa yila bantwana. Mara sikho lapho. Hello. Sharp. Like ngibuza kaningi sharp. Smash. Aviator. Hello. Yina twin. Oh, ama triplet. Zonke zibi ziyafana. Ngubaba wakhona. Nyambona ke lo. Lo simfanisa ne goalkeeper Kaizer Chiefs. Angithi udliwa like everything. Mara sikho lapho. Like inkinga lo mntwana uyaphapha lo. Yo, bathu bani kama? Angazi. Awona kama. Hayi wena swiki yena. Hello. Bishop. Wa ngekho shop. Angazi. Just nje. Yo. Smiley. Like ngithanda ukuthi smile. Ngicela uze next time kuma smash or pass wethu. So that uzothatha lo mntwana lo umise ku bring back my smile. Mara sikho lapho. Asikho lapho. Number 2. Ugqoka ibruku labantu abatiki yena uyalenga. Asikho lapho. Asikaqedi.
Asikaqedi. Bheka, imphetho ozala. Ngifuna ungitshele. Lo mntwana lo bekakuphaphela. Bekakuphaphela. Uyabona naleti ekaligqokile? Ukusho ukuthi liyambalance alifuni ukuthi hawe. Uhluleka ukama neinywele makaze bantwini. Akahlika simyeke uyabona. Ngoba vele yena ngokwakhe uyambona kana vilo. Ulayekile ngokwakhe. Yena ngokwakhe ne. Ufuna ukukhuluma naye. Uthi ngilayekile. Uthi ngilayekile right? Yena akalayeka ngububi bakho besona. Kanti uthini losisi ngoba mina ngizanga kuye. Ngize kuma special party. Nambe ngazanga kuwe. Dlula ka. Uyazi intro yaka Smile uyazi ithini? Ithi I smile a lot like take a lot. Lo udliwa a lot. Asikho lapho bheka. Intro yaka Watermelon yazi ithini? Ithi we are back with another banger. Lo uyalenga ngathi uhleli phezulu kwehenga. Like yo labantwana laba. Eish. Hello. Bishop. Uvanile. Akusuvanile. Wow, ciao. Hi guys, ngiyaphuma like labantwana laba babi. Abana vipi? Ngifuna ukuphendula. Ngiyakusaba. Ungisabani? Ngihlale emasebabusini. Ukuthi uyathusa not ukuthi ngiyakusaba. Ngihora ne. Uyayazi ihora. Ngikufanisa nalo mntwana. Uyazwana ngikufanisa nobani? Uyazwana ngikufanisa nento ekhathele. Yiphi ekhathele? Yo. Yiphi ekhathele? Yo. La ngigcokiwe akusufuna ukuyibona ukuthi yini igama? Mkhombe. Phela lo bheka. Akunagesi. Eish, thina bathi masiza ukushisa sihlala emthunzini. Lo akuthi yellow bone, yilokuthi usiza ikhala yakhe. Nakhona akekho bheka ima ngisakhuluma. Lo akekho muhle. Akekho muhle lo. Wena yazi ngikufanisa nobani? Bengizothi uyithini la kalo. Mara inkinga wena uyellow bone. Angikho muhle mara ngiyazi ukuthi ngibetha kunawo. Uthusana ama-ancestors wakho. Ama ancestors wami. Izobuya. Yabona manje ngiyathemba ukuthi yo man ulayikile wa comment ngoba like bheka after la ngena ama legend amapose seyenza le way. Selatsa pepe bangene nje. Asibandalile. Angina intro. Hello. Sure. Ushapo. Yeah. Usha. Yini Vaseline kenza ukuthi ube muhle? Awazi kanjani? Futhi ngingakhulumi because unuka neshebe sibolile. Yes. Hello. Sharp. Smash. Angishifuna ukukhuluma wena. Khulubamba. Hayibo. Okay. Ufuna ukuthini? Wena ufuna ukuthini? Khuluma my sister smash uphasa. Ngiyambona lo. Khuluma mamfundisi nezicatsho zakhona. Bakuboleke zona yabona. Ngileze ki. Yayicathulo sithengisha. Oversize. Oversize. Usharp. Ngiyambona lo. Ubona amapentshisi. Lapho umdala and ufuna ukwadla ngavuthwanga. Abantu abakanje in English we call them predators. Okay. It's a smash. Cousin. Hey yo, what's up YouTube? This is your girl concerning on SKP South. Siga like a koroganjan 31 na semboja 31 na simal moshile lenzani.
Liyabaleka. Hello. Sure. Hey, ungani noma ngizange ngathi ubaba khabaleke nge-first day. Hayi. Listen. Hayi ungasmile ngiboni akusina i-white wedding umdoko. Sharp. If mina bengisala nini bozongismash or bozongiphasa? Smash. Okay, I smash. Ngibona upholile umoya wakho phansi sandla sabuyi. Hello. Sharp. Nami sharp. Nishoni nami bamnandi abafana, boys are delicious. Ngaphi sene la Calvuki. Ini? Ngithi ngaphi sende lakho alivuki. Ulibonile wena? Ngiyalibona kunane deep. Wena ulibonile na? Mara yakho iwile mkhulu. ngembewu. Wena yakho mkhulu. Maka wena ngikuqualify ngoba uzongicitaza ngizohleka. Bang. Mina ngifuna wena ngifuna ubabakho ngoba wena ngizokulimaza nakhona ngazi ngizomthola kanjani ngoba ubaleke nge-first day. Hello. Sharp. Ngiyamuzwa intro yakhe uthi I'm big in many ways Mzuzu angiboni net-prank into yakhe ingaka. Uzoba big kanjani wena? Abona e-crash ne nase high school bebasifundisa bathi ungavumeli amantombazane babambe i-private part yakho makaya kalo akusase i-private part sokuyi public part. Unese Mara guys yabo uNkulunkulu usile ne yabo usile yazi ngani umuphi ubuso yabo mara la imuva ishwapha sakhona engathi ironing board. And number 2 yabona lo uthi fresh mara akekho fresh umubi and like awuna taste like izwa kungcono ngoba nawe uyabona ukuthi uNkulunkulu ungiphi face cuts Mzuzu ngishaya uMamakhe times 10. Enebheka uthi ineshwaba mangithanda ngayenza iBBL maka yena isenda ngeke alikhulise. Uyinukisela ngomlomo sithi ngibambile seyanuka kanti uwovula umlomo. Ukuthi le mic awunayo so ifone awunayo iSamsung. I know. Mamela. Shopper girl, mamela. Ima. Amulungisa amazinyo qaphi. Bheke. Mamela. Mamela 31 lasemvutsha angazi uvithikile nje. Uyabonakala vele. That's why uphile so. Neshopper sakhona ngazi nje kwenzakalani. Uthi ngiphelile Mzuzu yena uthase ivirgin. Ngimamelana unuka umlomo. Yo. Hleka nobani umngane wakho angikhulanga nawe. I know ukuthi isikolo siyakubaleka mara ngicela ungasibaleki. Sangibaleka Mzuzu abazali bakhe baseka ka grade 1. Bheka mamela. Isikolo asakufuni. Wena ubiza sports asiyeke because asafuni wena. Uthi asisangifuni ngoba vele ama foreign ahambile ngedate angazi yena usinde kanjani. Udlule because awuna taste awuna view. Angeke ngidlule ngoba umoya ongalalanga ngokuthula like ngijemile ngibona umkhobo ophilayo life. Angazi kanjani lingavuki. Lamonto. Ngiyazile maka yena. Yabona ukuthi khona umuntu ogezile nomuntu ongagezanga. Yabona ukuthi geze Vaseline yabonakala ngithi. Lo usikoma kangaya ngithi. Wenzani? Uhlabani khona umuntu ongaphumi uphefumulela uwe. Usida kanje? Angali ngitrobani mara sangivuka ngiduze kakho nami ngingakhala. Yabo mina guys angidingi kudla ngiyatrenda yabo so mina ingane ziyeza zize kimi ungalindelanga so angazi wena khulumani enemamela relax nalesandla sakhe somile angazi nje wena ufana nalabantu abasenza la ngaphandle aba welding yabo abantu bakho ama type wakho wena na type kahle wena I type yakho crowd umhlekeleni kunina tatazela nani hlekani mhlekeleni phela ngithi ngibethe ngithi ngizoshaya ichest kanti no ngishaya ibele ngizoshaya ichest kanti ngishaya ibele uyifakile ibra makana lilele ngamusi asike no ngicela chaze ufake neskin jean utsiba amasende lekubaba
Liyakubamba mara, liyakubamba. Liyakubamba. Uyanuka into shwa ngidalela kude. Angidluli abantu ababandayo. Mina no baba khoma ngihlaba ngasho ukuthi ya Khensani uKhensani. Hello. Asise crash niyambona? Shap. Amahlanya. Cala nizela nihlanya lenu ngoba like no kuningi ushap la monta. Ngishap wena. Uyawazi amahlanje. Ngishap. Uyawazi amahlanje. Unesay. Mina uyawazi amahlanje. Unesay niya. Seyami ukuthi uyawazi amahlanje. Ungeke uzobulithana nabantwana ngikhuluma nawe wenza ziphi? Hayibo. Mina kusima umbali wena sicabanga ukuthi uzongiqhamela uqhami. Ubani? Yilo phila umudla. Nakhona awumudli uyija bakushela amathambo lama aftertaste. Ngisakutshela. Ungayibambi le mayigudo wemubi ngakhona uthuselela abantwana. Ihora namhlanje ngibona live. Chomi ungambami uzokufakela disease. Uzogula la. Yo. Uzogula. Yo. Bothi mina ngikhami. Woza ngizokutshela mina ngifana noma ngakho ngizokutshela ukuthi babakho ubuphi kayi10 angiziphinda phindi. Awusiphinda phindi na. Hayi mina ngibonga ukwazi ukuthi angivela usiphinda phindi. Yazi wena. Check ukuthi se-record. Se-record. Ya se-record. Lo igama lakhe uKathongo yengwanangu. Kasongo. Uyamazi uKathongo? Angithi umuhle kunawo. Lo yaphapha ende ngapha uneshopha sezinja. Asikhola. Yo. Lo. Nomntwana lo yaphapha. Ngapha ushanga 2 colors. Hey John. Yo. Guys inhlekani uthi ngishaya nge2 colors mzuzena akunane complexion. Ngoba lento ekhulumayo ibanda njenge performance kababa bakhe embedweni. Uthi ngineshwapha wena uNkulunkulu kuphela. Mina kungoni first cut I decline wena into ngaphetha ngayo. Yakhomba ukuthi uyihlanya awuvukela awuqhami kuningi kwakho. Uyamithisa na. Ngivakashele ngizokukhona. Ngicela ukukhuluma. Uyazi ukuthi mangifika le ngizobona amahlazo. And like mina abantu abanezinto ezincane abangihlabi ngoba mangifika le ngizokukhalisa. Uzibambe ngoba uyalenga uyiminisa uthi ewile. Thatha. Next time awuza la ugeze thina masigeze usuke wenzani kancane. Abantu mabenza ama skin care thina wena usuke wenzani? Usuke wenzani? Phela ubumnyama bakho asilobe bunatural lobagula. Yo. Uyazi lo bheka ibe. Uyazi lo. Yo. Unamehlo amancane ngathi umdidi wenja. Ngisakhuluma. Number 2 ama edges wakhe wenze ngamafutha evorce. Ungayenze ngawo angithi uthi ungayenze ngevox leki bangayi-afford angithi uyidla bakungena imali yakhe yegrant angazi ngoba vele awusiyi-citizen angithi wangaphandle uzoyihola kanjani uphuma le emalawi hayi wena zibambe nebhuka abakubolekile uyalifuna umnikazi abantu ba nekhala leli liphela ikhala uhambile e-internet bayomprinten ngazosibetshela wena ngale nto le cameraman abaluwashi ngefriji leli cela ubheke igama hayi langeni ungathi salishayisa hlala efojini nuka amakarapawu ngiyezwa kunika ifishi noma nuka amakarapawu ayadliwa ende ngiba healthy ngiyabonakala ukuthi uphuma ngale ngaphandle njengoba simela labantwana uyabanukela basabe ukukutshela 1 2 3 4 5 6 7 8 abafana bakudlala so maka wena ngoba uqualify ngoba uyazazi ukuthi usitype yaba ngithi vele mina ngivela ngifuna ukugula ngoba uyazi ukuthi ngiyi-future crush yakho maka uyazi ukuthi angeke ubuye yo future crush mangithatha ukubheka bakhona abantu ababi la emhlabeni maka lo akusiloko kunatural kokugula yakhona ukuthi bamenze ngequick nakhona bamenzele kumnyameni ubabakhe bekamphika so la cabanga ukuthi uba lo uzovuma ukuthi umntwana wakhe and like no yabona ukuthi bayelana baba nomntwana umama bakachaze Ama-twins. yababona ilokuthi lo uyageza lo akagezi yazi lo phaphisa yini yeza lo akagezi cameraman ngicela uzela yazi lo phaphisa yini uphaphisa ukuthi uyenze isende ekhandeni lelo
onganala ngithi. Lelo onganala ngithi. Lelo onganala ngithi. Ngisakhuluma. Yilelo onganalo mzi. Like hold your horses. Ngoba my friend umfundisi English esemakuleni uzongiphaphela. Hayi wena. Relax. Eka ushinga nami khomba ukuthi no uyaphephuka kusasa umuntu ophilayo kusala amathambo ngisho naseclinic bayamazi. Hayi niyafana shem. Imana ngobuhle wena usikimala ngobuphaka. Ngicela ukuthi yini inkinga yakho. Woza. Nawe ngicela uze la. Yini umngani wenu lo? Mina usisi wami. Usisi wakho yini wakho? Angazi. Oh mazi. Oh abe. No guys abona njengoba sibize ka uyabona ukuthi sibahle naye uyafisa ukuthi one day angavuka afana nathi. Uyababona? Uyafana. Bheka ngithi ukutshela. Yabo ngicela uze la. Oh sama. Oh sala. Yabo. Ufuna ukukhuluma nami? Ngikhuluma nalo ya. Hayi ngikhuluma nalo ya. Lo. Uthe mina ngicela ungikhombe futhi le ndlela ya. Ihambile. Ngicela ungibambele la Kenzani. Ngicela ubambe la. Hello, right, ngicela ubambele la. Yazi iqinile mara nje ngokusobakalo. Yeah! Hambi nyabi. Labantwana laba babi. Uyazwa ngithi why babi? Lo yi supervisor yabantu ababi. Lo yi administrator yabantu ababi. Le employee yabantu ababi. Uyiproducer yabantu ababu Uyazwa na wini. Uyazwa yobufebe. Cabanga ngifeba yo sengithi ngijola nawe unje. Cabanga nami sengiphefumela unje. Ungathi ngilale nemonkey phela kanje. Phelile. No, yiba ngiyaphilayo. Sengiphefumulela nesandla limnyama. Ungangiphapheli. Masiyivalele ngoba lo mntana lo. Next time nimtsheleni ukuthi ageza ngiphaphela icinsi kagezi. Sorry nana. So yeah, sivaleni habathapa habafresh bangikhoma khwafa. Yeah. Uyabuya wena neke business small street. Mara anyway. It's a girl concerning an SKP South Sigaleke Koranjan Truwa Lase Voja Truwa Desmal Moshilenzani Leabalega. Don't forget to like, share, comment for more. Walala wasala wavuga waisola. Then like yeah. So shugutibanu ba no shy. Yeah guys, please comment, like, share, subscribe. Ne guys, do the most.